nayi warning enye futhi engifuna unikeza yona ni aware ukuthi baholi ku-march and march isitha senu noma ekuqaleni isitha senu ku-march and march noma ukulwa bekubhekise kuhulumeni wethu ukuthi uhulumeni sizoqosha abantu bokufika laba wena obavumela ukuthi bangene isinoma kanjani kwakuyitheme kwakuyinkulumo ekhona ku-march and march towards our government, right? Bekuyislogan esikhona silwa ngokuvala imigwaqo ngokukhipha abantu bokufika sibakhiphe ngenkani, then ugovernment uzoba namahloni bese uyeza kithi wenza into right, fine. Uzobuya kithi asiphe imisebenzi sibe right, impilo zethu zibe ngcono. And then 2, even ama drugs azowehla, fine. Lapho umuntu besilindele ethu i-reason ukuthi sigrouphane sigcwala imigwaqo bekuwukuthi mangabe abantu bokufika endleleni bayalwa, ngeke udadewethu Mangobese alwe nendoda yaseMalawi izomqeda ngeimpama. Ngeke uphakele umthakathi njengoba esiqhwaga kanje elwe namadoda awu10 aseZimbabwe ayoqeda ngaye. Case closed. Ngeke sikubalekele lo. Akuna magic empini bafethu. Empini impama, isibhakeli, isikali kuphelela lapho. But lokhu groupana siyiningizimu Africa noma South Africa bekuwukuthi uma sibaningi sihlangene sibambene vele bazothuka abantu bokufika babaleke. Then athi phapha ugovernment abasekho labantu mhlawumbe bekabafakile ngendlela yakhe, fine, right. But manje ake ngitsheleni imajority abantu bokufika seyihambile basasekhona basela, kodwa akekho umuntu okufika ongathatha isibhamu ahamba ayodubula ilunga le-march and march khohlwa. Akekho umuntu okufika ongathatha umese umkhonto ayogwaza ilunga le-MK noma ilunga le-march and march noma lani khohlwa. Angithi senikhuluma nami manje. Phela sengiyanitshela mina umfundisi wamaqiniso ngiphezulu kwenu manje. Into ezosicaka ke manje noma into ezosenza ukuthi sibe nempi eqhubekayo uma ngabe mhlawumbe benitshathi umbhikisho yophela ngoDisemba songagcina uphela ngo2030 is because of manje sesilwa sodwa thina bala eSouth Africa. Njengoba ephumile umfowethu Ngizwe akaphuma ngayedwa ku-march and march maningazi uphume namanye amalunga ingoba amakhosi ngale kungizwe umfowethu loyana oyisidumfuza loyana ungale kungizwe nabanye ke ngingabazi bakhona kodwa nina niyabazi. So endleleni kuyophuma omunye futhi ku-march and march uyophuma nabantu bakhe, and then manje i-team leya kaNgizwe izolwa ne-team yaka Jacinta. Uma ngabe lama team elwa kukhona imiphefemulo ezophuma, emayiphuma imiphefemulo siyolahlekelwa inkulumo yethu from the scratch, siyolahlekelwa iphupho lethu from the scratch, siyolahlekelwa yile imfuno zethu lebekade sizifuna, siyolahlekelwa ilanguage yethu bekade sikhuluma from the beginning. Siyoqala manje bakithi silwisane nabantu abawrong kanti sesilwa sodwa. Ukuhluleka kaNgizwe kuyojabulisa uJacinta, ukuhluleka kaJacinta kuyomjabulisa uNgizwe, ukuhluleka kaMphakela kuyomjabulisa uNgizwe kanje nabanye futhi asebephumile. So ngifuna ukusho ke bafethu ukuthi manje lento lena esesiyenza manje eyokwenza abantu bokufika bahleke. Ngeke bajabule ngoba bageyini lutho, but bazohleka. And number 2, niphumelelisa imithandazo yabo yokuthi ngendlela esihlukumezeke ngayo nabo sifuna ukubabona behlukumezekile. Leta abayenze kithi ayenzeke kubo, but unfortunately akubona bazosiphindisela thina siyoqedana sodwa. Iyona nkinga esibhekane nayo manje eSouth Africa. Abantu bafuna ukuprove ama point ngeimpilo zabanye abantu. I-team nayo lapha beka lapha uNgizwe begqwele ngendlela emangasayo namaphoyisa bewamile okusho ukuthi he's having a voice eSouth Africa.
uzomenza njani umuntu onjengalo? uJacinta naye unabantu, uphakela unabantu. Kushuthi manje thina sekumele sihlale sibukele lama group awu3 size siguge nje impela sithi hayi sibukela. Sekumanje kumele sidecide ukuthi sihamba noNgizwe or sihamba nophakela or sihamba noJacinta. That is not going to happen. Lokuba landela akusiniki isinkwa etafuleni, lokuba sale emuva akusinikeze isinkwa etafuleni. Yiphi benefit ozoyithola ngokulandela uNgizwe? Asazi, siyobona khona. Siyobhenefitha ini ngokulandela uJacinta? Asazi, siyobona khona. Ngokulandela uphakela siyobhenefitha ini? Asazi, siyobona khona. So ngisho ukuthi ke bafowethu, ake siqapheleni manje, akusalwi umuntu wase South Africa neforeigner. Sekulwa manje abaholi bemasheni mashi bodwa. And thina kumele manje sithatha ama-side, and then masithatha ama-side siyogaina in. Ababeka iprize phezulu ukuthi mawuthatha iside uhola imali engaka, nami ngiyajoyina kusasa. Ngeke sakubalekela ukuthi lokufa okungako khona eSouth Africa is not abantu bangaphandle. Ngeke sisabe ukusho lokho bafethu. Siyokhuluma thina singabafundisi bamaqiniso bafethu njengabantu abameli iqiniso, amadoda bakithi angaqhemi, amadoda bakithi angakhathalele ekuthenjwa, but afuna ukuthi noma ngathiwa angisekho ngelila emhlabeni kushiwo ukuthi kwakhona indoda belimela iqiniso kubhlungu, elimela iqiniso kuliwa, elimela iqiniso kumnandi, elimela iqiniso ijabulile, idlile isuthi lambile. Ngeke silibalekele iqiniso ukuthi abantu ababulawayo manje ababulawa abantu bokufika. Ngifuna ukunitshela nje ngicacisele, ngifuna ukunitshela ukuthi babulawa wobani straight. Ningizweni ngatatazeli. Niyabona, ngicela nje ukuthi ningatatazeli, relaxani. Abantu bokufika ababulawa ilo ama foreigner, ababulawa abantu bokufika, ababulawa abantu bangaphandle. Labantu abadutshulwayo eSouth Africa nalabantu abangenelwayo, labantu abahijack whatever, angizontshela nje iqiniso lonke since kucale le ngqungquthela lena yombhikisho yokuklina icountry. Mamelani ngintshela, kunabantu abangamamafia, abangama-giant eSouth Africa bakithi abaphila ngabantu bangaphandle, ngabantu bokufika. Ngifuna ukuthi ningizwe nje kahle ngintshele nje iqiniso straight bakithi asilibeke nje iqiniso bakithi ene iqiniso liyosikhulula. Kunabantu abasafihla abantu bokufika, kunabantu abasaprotect abantu bokufika, kunabantu abanezigodlo bakithi lapho abasebenzisana khona abantu bokufika, abasebenza imali yangempela, imali ayiniwe. Niyangizwa ngithini? Then uma ngabe ibusiness yakho beyirely kakhulu kubantu bokufika, and uyimillionaire eSouth Africa, unama-1000 aserious eSouth Africa, uhlonishwa kuukuthi wena bosebenzisana nabantu bokufika or bosetshenzelwa abantu bokufika, vele ngeke uzujabule ukuthi kuvuke enye indoda bakithi eSouth Africa ezokwazi ukuthi ekukhiphe leso sinkwe emlonyeni. So ingakho manje kugcine kushayana umuntu wase South Africa shayana nomunye umuntu wase South Africa because of lo muntu lo othi abantu bokufika abahambe wase South Africa, lo muntu odla ngabantu bokufika wase South Africa. So manje kubangisona lesinkwa. So umuntu okufika akazi khabazela athi mekufuna angakutholaphi. Umuntu okufika akazi khumalo ukuthi mekufuna angakufika ke iphi, akazi ukuthi angakutholaphi weHadebe, akazi ukuthi angakutholaphi weDube, akazi ukuthi angakutholaphi mfowethu uphakela mfowethu abandaba, akazi angakutholaphi wena wasemachunwini. Kodwa umuntu wala eSouth Africa wakaHadebe uyazi ukuthi mangifuna umchunu ngamele ethi ngiqhumane nobani osondelene naye. Abantu bokufika bakwazi lokho bakithi. So njengoba ubona kukhala ukufa left and right, mina kufathi ngintshela iqiniso nilazi, and amaphoyisa umthetho yilapho sekufuneka khona oGeneral Mkhwanazi ukuthi labantu laba ababulawayo ke manje babulawa wobani. Uzobona ukuthi kahle nalokuhlupheka esikuhlupheka eSouth Africa sihluphekisa nasodwa, ngoba umuntu nomuntu uzicabangela yena iphakethi lakhe. Umuntu nomuntu uzicabangela iphakethi lakhe. So mawubona mhlawumpeni ukuthi uzobathi bani kade ehola imashini mash phambili, and then whatever, lapho kuleso sigodi leso manje ngachecka kunomuntu ophila ngabantu bokufika, ophilisana nabantu bokufika, odla ngabantu bokufika, akavumi ukuthi umkhiphele isinkwa emlonyeni. So ingako impi izoba khona kuzoshuba eSouth Africa, ngoba
Imagine nje umuntu semdala sekanamabhizinisi amakhulu sekayijwayele imali then kuyothiwa ke manje lendlela afanga imali ayisafuneki noma labantu asebenzisana nabo bafaka imali abasafuneki vele lapho kuyoqhuma inganono lapho kuyoqhuma isibhamu abantu bazobulalana. So ngifuna ukuthi ni-understandeni bantu benkosi ukuthi abantu ababulalwayo la eSouth Africa ababulawa abantu bokufika. Ababulawa abantu bokufika kube mhlawumbe bebafuna ukusibulala ngempela ngabe vele bagroupene from the beginning bangahamba kwakuhamba bangayashaywa amakhaza lapha eSherwood bangashaywa amakhaza lapha eLimpopo bavele bahlangana balwa baphelele enkundleni noma basiqedele enkundleni. So imajority yabo iyahamba but laba basele abafihliwe njengoba futhi manje sekungenwa house to house door to door yilapho idumbu ziyophuma khona ngoba bayobheka lo muntu okufront and bacheck sesithengisana sodwa eSouth Africa ngoba omunye nomunye uvikela isinkwa sakhe. Omunye nomunye uvikela isinkwa sakhe ufuna ipapa libe setafuleni. So ngicela ukuthi bafuthi lokho nikwazi ukuthi njengamanje akulwi umSouth Africa nomforeigner kulwa umforeigner nomforeigner babangisana ini kulwa umSouth Africa nomSouth Africa babangisana ini umuntu okufika ngoba lo muntu okufika lo uthi akamfuni lona uthi ngidla ngaye lona uthi ngize ngitholakale ngisuthe kanje yilo muntu okufika. So wena lesikhathi mina ngilambile wena bowukuphi uma ngikhiphela lesinkwa leso uzonginikani injalo bafowethu.